Wena ntombazana. Cela ukuthi musuvula ucingo ungifonela. Ubuyele kumina yazi. Ngizifundisini. Ngoba uma ungakwenzi lokho, ufuna mina ngize ngithola. Ujwayela kabi. Wabaza abantu ntombazana. Yazi manje ngicabanga ukuthi sekushaya isikhathi manje sokuthi ngikhethe ukuthi impilo yami ngifuna ukuyiphila kanjani. Hawu, ngaze ngijabula mntanami ukuthi sowuzowabona ukuthi impilo yobugebengu akufanele. Killer man. Inkunze ehlonishwe idubane lonke. Lalela ke ngabe yami. Mina ngifuna ukuthi nje kuwena isiyohlangana estradi. Ihlangane sihlangana. Lapho kuyochitheka khona ubuchopho phela. Kila mini kushuna kalani? Lo mfana akasasi. Lo mfana usithatha kancane. Yazi lo mfana ukuthatha izidimdim zakhe thina. Uyazi lo mfana uzomela afunde isifundo lo mfana. Manje nyamalanga abantwana sisini. Ya. Kunomsebenzi embalwa okumele siyenze ngekudala. Sibani, umsebenzi wami manje futhi loyo. Nemsebenzi lo2. Okumele siyenze ngokukhulu ukuphuthuma lokho, nokukhulu futhi ukuphazima kweso. Inkonzo sisebenzisana nazo ihlala le emzini. Yazini izomela ithole isifundo lento. Izomela ife kancane kancane emva kokuba sithole leli bhokisi. Yes! Hashline. Manje into yanini leyo? Hayi mhlonishwa, solinda umyalezo bese sinikela khona. Ngifuna niqhamuke ethnic hijack ukuze sizokwazi ukuthi sithole le nyoka abazobe befike nayo. Yakhuluma ke manje boy ngiyakufila Dwana. Enhle kuvele kahle kahle sitheshela yona inyuku so isipana senziwe. Yeah, ngiyakunderstand lokho nomzamo kodwa ke kuyangijabulisa ukuhlala nawe. Sengizozama lokho bhebu wami nomini. Kuba khona for wena. Anytime mawudinga. Ngiyajabula ukuzwa lokho ngibonga ukuba nawe nje. Lalela la. Kuyosiza ukuthi ukhulume naye lo masisaka wakho. Afunde indlela yokukhuluma especially nabantu angabazi. Ngoba mezoqhubeka kanje uzoyithola esenkingeni. Bona nje futhi malwazi. Anyuku yakho futhi phelele futhi. Joyce mfethu kwazi. Belithini beliphuma? Hey. Ngimbuphe sesixukwini. Ngizosithatha inabantu abaningi. Uyashaya. And ekhaleni kwakhe ubememeza ekhuluma kodwa ngingamuzwa ukuthi uthini. Nkosazana. Angiqale ngokubonga nje ukuthi ungiphe lesi sikhashana sakho sokuthi ngikhulume nawe. Uyazi ngiyazi ukuthi izwe lonke leli akekho umuntu obona ikusasa elihle lapha kimi. Kodwa ngiyafisa ukuthi umuntu anginikeze ithuba nje lokuthi ngichaze kuye. Yazi ukuthi lento ekhuluma iyafana nento efilela kimi.
Lawa amasaka. Ake ngikubuze. Usawuyena ukhuluva namanje njengokuxhiza igazi kanje. Manje awusho. Ngisalindeni vele ngoba ngiyazi ukuthi inhloso yenu ukungiphambanisa neza namafu. Yini nisalindeni? Lalelani. Ngomuthi engizonika wona ngizophuma into ezu7. Ngifuna ngizwe kahle. Yeah. Now it's not